Salibona makhosi. Ndoda kwenze njani? Eish, makhosi yazi ngifikela amaphupho amabi kanjani makhosi. Eish. Ngiphupha abanye bafana beze bangiyele enyangeni azimakhosi. Hayi ngiyalizwa iphupho lakho man. Imangizwa abadala man bayakhuluma. Ukuthi angikho endumbeni kodwa ngiyezwa kahle ukuthi ube nephupho elibukabo futhi uvuka ujulile. Ngathi nje umuntu ofuna ukufa ngazi nje mangibuka kahle kahle kumele ngabe namhlanje usuku namhlanje lishona vele wena usucwantile bekumele ungalibonela ngakusasa kodwa ngasofika ekhaya manje ufuna ukusize ngani le nto. Mina makhosi bengizocela umuthi yazi la makhosi nami ngifuna ukuyiphindiselela. Manje uzwe kuthiwa ngiyathakatha. Cha makhosi. Umuthi wani loyo ufuna ukubulala nawe? Hayi makhosi. Ngathi kumele ngenze njalo kodwa bengingafuni ukubulala makhosi. Hayi ngiyakuzwa ndoda azi makusondela lapha nje ngithi ngibamba isiqo sami lana abaphansi bayangisinda bayasho ukuthi unedumbe eziningi phansi mfana kanti sekwaneleke manje abaphansi abasafuni into engizokunika yona ke manje umuntu ukuthi abantu batatazele mawufika abantu baqhaqhazele babanjwe inofu bahlule ngisho ukunyakaza lokho ke ngingakunika kona futhi uthini wena. Hayi nalapha ayikho inkinga makhosi. Okay awuthi ke ngila endlini ngikukhiphele mfowethu imali le omele ukhanyise ngayo uzongitransfera ka Capitec ke ndoda phela sengisengumakhosi oseyintweni usende lapho Capitec ingenile technology wazi umbela hey abafana bacisha bangiqhela hey hey odona hayi nakuke ngokulungisela kona la mfuthu bona ke la uzoyithatha lento le ufika uyigcobe ekhaya yiwo ke lo muthi lo mntaka baba uzohafula nje ngosuhafulile ugaye kahle ugaye bese ukuthi uhalf uzoqhuma ngawo uhalf uzophalaza ngawo isikhathi ugaya nje kuphuma imvuthu lapho libuthatha nje uthi ukhwifa lapho uyabona. Hayi emva kwalapho mfowethu ngisho iphoyisa mangabe likuvalile for speeding ticket mfowethu uyoxolisa lona lichabe ngingabonti nguwe futhi. Hayi siyezwana boss. Ungqoke lo. Ngoba bengishilo ke inkabi yami usuzofaka Capitec ngoba phela lo muntu inkinga lo ngulanda leSwatini. Ngizonza njalo makhosi. Wenze njalo ke mfowethu akuvaleliswa mfowethu futhi akubonga. Awuthi uhamba ngikhulume nabadala la. Makhosi. Man. Ulande makhosi le. Ugada amahansi lapho man mina ngikade ngawo. Eish. Izobonasha. Man fan. Ayi madoda. Abantu uzoba rich technology. Indaba ukhanyisa ngo50 faka Capitec. Hey. Semele ngiqale manje ngihlole ku Facebook. Soba seyintweni. Ngiyafana kade ngicina mina. Ngagcina namba kanjani lana siyahlukana sibuya kulomjise lo umuthi. Ndoda wakubheda impela lapha ndoda. Samele siye kulomjise athi ngifuna sisuke nje manje sivele silandele lomjise lo bafana ngeke. Phela ngalazi lo muthi ngiyawuzo mntu ozogazini ngasozisebenza. Isikhathi sisasekhona. Khona imfama engifuna ukuyishala bafana. Funa nje umbamba nje umfana afana ngimkhoxozi. Stream ngiphinde ngithi stream. Abafana sombulala inyanga endulu lo asongivula simqede. Ngangithinta nje ngiyi1 mfana mevutha nje inqini. Asiba chiza. Asihambeni manje bayabona kuthi sesihlala isikhathi eside nathi sinayo lo mfana lona. Ngasiba namhlanje ngijimile ngifuna ngizwe kahle. Aykuseba jithila yila yila abafana ngithi ashene umphakathi buke ngize ngifayela nenceba konke engizoyenza sambini zwan Ekseboy awubheki ngapha wena ubheki ngapha mina ngibheka Obani manje lapha?
Ngisamtholi. Ngimtholi phethu yazi uthi khaya ngamtholi naye ngani. Asimbheki ngapha phela. Abatshali imtholi ngoba ngathi akekho. Ayilutho fana akekho. Yodamanisa indali. Lo ikhona mhlawumbe ngifuna hapa nazi into zakubo ninayo bafana. Ya sambeni nazi ngizomshaya nje igazi kazi bafana. So ayisambeni bathi sobuye. Hey, phansi amathende. Hayibo amathende yini manje lo ngoba siphethe amathende thina. Hey, kuqala manje. Kuqala bafana kolozana. Bensizonzani ngahlahle nina, Bensizonzani. Ngikhuluma nani phela? Ha. Bensizonzani. Wena ubuzonzani? Ha. Uyayifuna na? Asengaqala phansi mina manje bafana. Hayi lutho phose xolisa. Hayi phela bengizongibulala nina hlahle, mina ngiqale phansi. Yo. Mina ngiqale phansi. Mina ngiqale phansi. Ngikubale kuyaphi? Yo. Qale kwanguwe wena. Yazi hlahle bafana, ngimele ngimnike punishment la. Qabzanani. Qabzanani. Hawu ngamalungula. Awuphinde futhi. Qabzanani. Ngamalungula. Nawe. Hawu abuza indoda. Hawu yo. Hey ngeke. Abafana bagoloza. Ngamalungibulala. Ngamalungibulala. Ayinami ngamalungifuthe ngeke. Ngathi nginenkinga nami la. Na. Yo, bafana nifuna ukwenza lento engishoyo. Yo. Azini, athi ngcono ngilanda ihlwayi lami. Ihlwayi lami. Hawu ngeke. Kodwa siqabuzane ngeke mina ngamalungu ungibulale mina. Ngiyabuya. Kodwa siqabuzanani mina ngeke. Hayi ngeke. Hayi bafana ngiyabuya la. Hayi buya manje. Hayi bo, sebashone phela bafana. And action. Yeah, let's share. And action. Action. Siyahamba. Yeah, seniyahamba manje kuzosho wena sekuse asambeni bathini. Asingeneni bese niyandlula. And action. Sikhulume Nyosi. Shaya impama nje wena udlule shaya impama. Nami ngiyavela. Yeah, navela nonke. And action.